Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uy'ngane zakwethu, umculo amaskandi, ubukelano Dlubheka Khuza uhlangabezane nembibizane kade yofaka isicelo sebheli enkantolo emantshi yaseNquthu izolo. Lo mculo eneminyaka engu-31 wodumo lengoma ethi impi yamatekisi nethi siqhathwe eNquthu uthola ukuthi-ke emacaleni amane sekengeza amabili okubulala aphenya ngamaphoyisa aseGauteng. Abezindaba isolezwe lithole ngephoyisa elingagunyaziwe ukukhuluma nabezindawo ukuthi uDlubheka useyasolwa ngokubulala owesilisa owayesiyibhungu eGoli ngoJanuwari mhla zi-1 ngonyaka 2022 nenye indoda yaseKatlehong ngoNovemba 27 kunyaka 2024. Ngakho-ke amacala asebhekene noDlubheka aseyisithupha esewonke usebhadle esitokisini saseThekwini. Amaphoyisa ehla enyuka naye ngenxa yokuthi-ke akabonakali kungalunga uma engatoka eNcome noma eVryheid ngenxa yamacala abhekane nawo. Ufika nje namaphoyisa avala ubuso okuyiwona ehla nawo njalo umeze ecaleni kusho umthombo. uDlubheka ubele enkantolo ngoNovemba 27 njengoba-ke kusacatshungulwa ukuthi-ke amacala uzowathamela ngaziphi izinsuku njengoba asezinkantolo ezahlukahlukene. Lo mculi uqala ukubingelela inkantolo ngoMsombuluko emuva nje kokuzinikela amaphoyiseni aseDurban North eThekwini ngenxa yokuthinteka emacaleni amabili okubulala namanye amabili okuzama ukubulala. Imithombo yathi wazinikela emuva kokwelunya indlebe ngokuthi-ke uphiko lwamaphoyisa i-NIU lumfuna phansi phezulu. Kuthiwa kwamthusa kakhulu ukuzwa ukuthi amaphoyisa aseGauteng asedubulabulala uZamani Ngila-Ximba waseQhudeni esigamekweni esenzeke eduduze ekurulweni ngoLwesine lwedlule mhla zi-12 ebusuku. uXimba ubeselwa ngokubhuqabhuqa ngenhlamvu abantu okukhona kubo wayelunga elimele inkathi ePhalamende umnumzane Khetha Mabala Petros Sithole ubekade neminyaka engu-67. uSithole wabulawa ngokudutshulwa ehostela ebuya futhi eKatlehong ngoMeyi eyokhuza ukubulala kwabantu baseNquthu. Ekuqaleni kwesonto isitatimende samaphoyisa KwaZulu-Natal sithe ukuboshwa kukaDlubheka kumayelana nesigameko esenzeke ngoNovemba 12 unyaka 2023 sokuhlaselwa kwamadoda amane akwaSithole eQhudeni ayesemotweni emhlophe eliqhamuka entinini eBabananga walibangise emakhaya. Ngesikhathi edlule empukunyoni kusolwa ukuthi avinjwa umsolo bekhuluma naye ngesikhathi besendleleni. Ngesikhathi imoto sezokuma umsolo waqala wavulela ngenhlamvu ebhekise kubagila kwathi umshayeli wahluleka ukulawula imoto yagcina isiphaphalaza. Sikhupha isitatimende sithi-ke abagili ababili basindiswa ukubaleka endaweni yesigameko kwathi abanye bagcina bedlulile emhlabeni ngenxa yokulimala kabi. Kwenzeka lokhu nje uDlubheka ubesanda kuveza ukuthi useyiphilisa okwenyamazana ngenxa yokubona engaphephile. Le nsizwa yakhala ngokudeziyamanisa nezigameko zokubulawa kwabantu kokunye izeyibosho nje kodwa kungenzeki igcine bekuyicala. Ekhuluma kwi-Clean Governance podcast uDlubheka wasola abantu bangakubo ukuthi-ke bamqhatha nabaseMsinga naseThembisa. Uthe useka wakhalela ngamasongo asigonyela ngoba-ke esolwa ngokubulaweni kwabantu abangaphezu kwe-10. Echaza wathi udaba laqala ngo-October 2023 njengoba esebona kufanele agonyuluke njengamanje. Uthe kubantu abangu-11 esebebulewe uyedwa kuphela okungasolwa yena ekufeni kwakhe. Wathi ukumxakayo sebaboshwa abantu abathinteke ekufeni kwabantu kodwa imini selokhu ibheke nje kuye kangangoba sekuhlaselwe kuba amahlandla amaningi kwaze kwadutshulwa noyise uShobeni Khuzana owezikanzoma futhi-ke washiswa imoto. uDlubheka wathi ngolunye usuku evakashela umfowabo eFosloras eGauteng wahlasela ngabantu bangakuba angaxabene nabo kodwa wasinda ngokulambisa. Uqhuba wathi-ke wabuya namaphoyisa emgquma izinyanga ezintathu esitokisini saseBosberg. Uthe akugcinanga lapho kodwa-ke kwabe kwafika amaphoyisa namanye amacala asethembisa owaboshwa wadedelwa yize udlame lokwanqulu selakhuza. Kodwa-ke uthe kusalokhu ukukhonjwa yena uma kufa umuntu njengabantu baseFaraday ababulewe. Wadalula ukuthi-ke usebuye wakhonja ekubulaweni kukaSithole ehostela ebuya futhi eKatlehong kangangoba amaphoyisa asekahlasela eplazini likayise kanjalo nokuba ngoba amsola ngokuthi ufihla omunye umsolwa. Waveza ukuthi nakulesi sigameko ubheca ngobende kodwa senzeka yena ezozizingelela eMpumalanga futhi unobufakazi balokho.